Ngiyalibingelela lonke bathandekayo nxa sihlangana kulesi sifundo sechumi lanye sengani uJehova engasibusisa uma singena kulesi sifundo. Okhuluma lani ngumfundisi uG Mlilo, nxusa engilabo ubana labo basiveze. Salibonani sihlobo esithandekayo, sibonga ithuba esilitholayo njalo ukubana sitaditshe ilizwi likaNkulunkulu. Bengikhuluma ngu-Amos Maforo. Siyamukelana njalo balaleli lababukeli kulesi sifundo sanamhlanje okulibingelelayo ngumfundisi uKhonzile Khumalo. Salibonani babukeli labalaleli, siyathokoza ukuhlangana esifundweni. Okhulumayo nguCrayton Gatsheni, siza kuba lomthandazo. Baba wethu othandekayo osezulwini, siyabonga ithuba osipha lona elokuqhubeka sifunda elizwini lakho. Sinxusa uMoya oyiNgcwele ukuthi abe ngumthungameli nxa siza kukhangela sona lesi sifundo. Sicela sibe lamandla amakhulu nxa sifika endlebeni zethu, siguqule impilo zethu silungele ukuza kwakho kumasinyane. NgoJesu siyakhuleka, amen. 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 Siyabonga balaleli, ngithemba siyabusiseka kulezi zifundo ezencwadi kaJohane. UJohane oqala kakhulu ngokudinga ubana asethulele uJesu njengomsindisi. Kunjalo. Lamhlanje sizawungena lapho sikhangela khona ubaba, indodana lomoya oyingcwele. Ngizacela ubana usibalele uJohane ngu-14 ivesi lika 26. Verse 26. Kodwa umeluleki, uMoya oNgcwele, uBaba uzamthumela ebizweni lami, uzalifundisa zonke izinto njalo uzalikhumbuza konke engikukhulumileyo kini. Siyabonga. Njengoba ngitshilo ukuthi incwadi kaJohane idinga ubana isathulele uJesu Kristu njengengxenye yobuNkulunkulu. UJohane usebenzisile izindlela eziningi zokuveza uJesu Kristu njengoMesaya, njengoNkulunkulu. Kanti isihloko salamhlanje sithinta uBaba, iNdodana loMoya oyiNgcwele. Nxa sengihlanganisa lesi sihloko salamhlanje ngisihlanganisa le ndinya yokufunda kwekhanda, kuyini esikutholayo? Sithola ke lapha ukuthi uJesu weza emhlabeni ukuzoveza uBaba ngenxa yokuthi umhlaba wawungazwisisi ukuthi uBaba ngubani. Laye uJesu nxa esesiya ezulwini uthumela uMoya oyiNgcwele. Kulento engithathekisileyo, uNkulunkulu wathumela isipho esikhulu kulazo zonke, uJesu. Lo Jesu laye wathumela isipho esikhulu kulazo zonke, uMoya oyiNgcwele. UMoya oyiNgcwele wona ezoveza uJesu emhlabeni. Lokhu sikuthola laselizwini likaNkulunkulu. Thola ilizwi likaNkulunkulu liveza uJesu. So uJesu uveza uNkulunkulu Baba, uMoya oyiNgcwele uveza uJesu. Khumalo, nxa ngikhangele incwadi kaJohane le, uJohane uzama aveze uJesu ngezindledlana eziningi kakhulu. Kambe yiziphi ezinye indlela ongasincedisa ngazo bona sizwisise indlela uJohane amveza ngayo uJesu njengoNkulunkulu? Siyabonga mfundisi. Singananzelela uJesu ngokuletha kukaJohane nxa wayekhuluma labaJuda, ekhuluma labafundi bakhe, uyaziveza njengoba utshilo ngendlela eziningi. Esinye sezibonelo siyasithola kuJohane 8 ngale lapho uJesu asebenzisa amazwi asetshenziswa ku-Exodus chapter 3 ivesi kungu-14 lapho uNkulunkulu wayethuma khona uMoses ukubana hayi kahambe eGibhithe ayekhuluma loFaro, wasemtshela ukuthi angakubuza ukuthi ngubani yena lo othi khona khulula abantu abami, uthi unginguye, nguye othe injani ngize lapha, unginguye, u-I am. So uJesu laye futhi ukhuluma amazwi afananayo ukuthi khona uAbrahama engakabi khona ngangikhona, I am. So usebenzisa futhi ibala elifananayo eliveza ukuthi yena uJesu loNkulunkulu uBaba bayalingana. Uma sithathela kusifundo seviki eliphelileyo, Maforo. Leli gama nganike lathintwa kaningi kuyini osawukhumbula okubalulekileyo ngaleli gama uJohane athanda ubana amveze ngaye lamhlanje futhi njengomsindisi wethu u-I am. Ngiyabonga mfundisi. Igama leli elithi I am esixoxa ngalo lapha sithe sithinta even kuvike elidlule besinanzelele ukuthi kule ndaba kuJohani ezingaba yisikhombisa lapho kusetshenziswe leli gama ukuthi I am, atsho ukuthi mina I am the bread, ngiyisinkwa, ngilisango, I'm the good shepherd, you know, ngiyindlela, ngiliqiniso, you know. uJesu njengoba kwathinta umfundisi ngale ku-Exodo eletha ukuthi nginguye, hambe ethi nginguye onguye. U-I am ligama likaNkulunkulu, igama likaJehova. So uJesu nxa esebenzisa leli gama utsho ukuthi yimi umdali, yimi umkhululi, ngoba ngale kuMose wayekusebatshe sengisakhulula. So zihlobo ezithandekayo, kukho konke esingena kikho, lo esimkhonzayo nguye onguye. Bese ngithola lokhu mfundisi ikakhulu ku-memory text la. Ngibone ngivezelwa ubuNkulunkulu esithi iGodhead laphana. Nxa sikhangela nti uBaba, iNdodana loMoya oNgcwele. Khona lapha nguJesu okhulumayo. Abe sesithi uBaba uza kuthumela uMoya oyiNgcwele. So kuphelele. Kulembuzo eminingi kaningi labantu bephikisana kwangani hayi uJesu umntwana wazalwa kwathiwani kwathi, but lapha sihle sivezelwe ukuthi iGodhead iphelele kunjalo uNkulunkulu, bayalingana belama roles atshiyeneyo. Uthi nxa sengisukile kuzakuza uMoya oNgcwele azokwenza umsebenzi othile, lama limitations angabe uJesu belawo uMoya oNgcwele afike agcwalise aphelelise ngokunye engikutholayo lapha. Abanye bathi bona abantu bayadingana bazwisise ngengqondo yabo yona liGodhead ubuThixo ubuthathu babona lobo ezimfitshane kwale ukuthi kuthi khoxo engqondweni zabo bakubambe sibili esilinganisweni sokuzwisisa. Abanye baze baphume okholweni lwabo. uJohane uyiqalela ngaphi indaba ekudingeni indlela zokuzwisisa ngoNkulunkulu oyiziqu ezinjani ezintathu, uNkulunkulu uBaba, iNdodana loMoya oyiNgcwele. Balobudlelwano bani bona labo? Lobudlelwano bunjani futhi? uJesu ubuveza njani ubudlelwano bakhe loyise? Asiwuphendula kathesi limbuzo, kodwa ngifisa bana njengabalaleli sindawonye sibone ukuthi incwadi kaJohane esixoxa ngayo namhlanje kuleli viki izasethulela kabanzi indlela uBaba, iNdodana loMoya oyiNgcwele abasebenzelana ngayo, ikakhulu sikhangela emumeni lapho uJesu wayesevalisa khona sokumele abuyele ekhaya. Ayebethelwa besebuyela ngaphi? Ekhaya. Akusifundele uGenesis 1 ivesi ka-1. Ungakhangela uGenesis ngo-1 ivesi ngo-1, uthi yona ekuqaleni uNkulunkulu wadala amazulu lomhlaba. Okay, ngizafisa ubana sihle singene loJohane 1 verse 1 kusiya ku-3. uJohane ngu-1 ihambelana loGenesis ngu-1 ijule. Uthi yena ekuqaleni wayekhona uLizwi. ULizwi wayeloNkulunkulu, njalo uLizwi wayenguNkulunkulu. WayeloNkulunkulu kwasekuqaleni. Verse 3. Izinto zonke zenziwa ngaye, ngaphandle kwakhe kakulalutho olukhona olwenziwayo. Singakakhangeli sisacabanga lamavesi, njengalokho sitshiwo ukuthi lamhlanje sikhangela uBaba, iNdodana loMoya onjani oyiNgcwele. Sizaqala kuhlaziya ubuthathu babo ngamunye ngamunye, ukuze sibone ukuthi kanti uBaba kumi njani. Sibone ukuthi uBaba lendodana kumi njani. Sibone ngisho lemithandazo yendodana, bese siyabona futhi uMoya oyiNgcwele wona ukuthi umi njani. Uma sikhangela incwadi kaGenesis likaJohane, ngubani owaba ngumsunguli wakho konke okukhona kunye lomuntu na? Ngubani? Gatsheni. IBhayibheli lapha lisitshela ukuthi nguNkulunkulu. Kodwa njengoba sizaqhubeka sifunda, sizananzelela ukuthi ingxenye yobuthathu bukaNkulunkulu yonke yayikhona. UNkulunkulu Baba, iNdodana, loMoya oyiNgcwele. Ukuthi bonke babekhona ekudalweni kwezinto zonke. Asikhangeleni indalo njona kunjalo. uNkulunkulu kuthathwa kusebedale yini zonke izinto zaba njani zaba khona. Kambe yayini injongo nkulu yezidalwa zakhe na? Khonokhu kasisakuboni lamhlanje kuyinjongo nkulu. Sesibona ukubulalana, sesibulana inzondano lakho konke. Kanti vele injongo nkulu yayini yokudala uNkulunkulu akwenzayo ngendalo yakhe yonke na? Siyabonga mfundisi. Ukusukela kunkulumo ka mfowethu Gatsheni lapha, ukuthi uNkulunkulu ngobuthathu bakhe wayekhona, nguye owasungula impilo, nguye owadala zonke izidalwa. Sihle sibone futhi la ku verse 26 ka Genesis chapter 1, lapho esithi khona asenze umuntu ngomfanekiso wethu. So ibala lolana liyasivezela ukuthi ngumuntu, asomuntu oyedwa, ukhuluma lomunye, asenze i-plurality liyana. So kuyaveza ukuthi khona ubuthathu bawo babe khona. Vele ungeke wathi asenze wena ukhuluma. Yes, so kuyaveza khona. Then okunye ke esikuthola injongo kaNkulunkulu yokudala, ikakhulu ke indalo lomuntu, yikuthi ke umuntu aphile ngentokozo, kanti njalo aphile ngobudlelwano omunye komunye. Ngoba ubudlelwano omunye komunye bona bana buveza kakhulu ubudlelwano ubuNkulunkulu obuyobona, ngoba kulobaba, kulendodana, kulomoya oyingcwele, but ubuthathu babo bandawonye ngokuthula, bandawonye ngothando, yilo olubabambanisileyo. So injongo kaNkulunkulu ke yokuthi ke lathi sibe njalo, siyibona ingani kayisakhanyi njengoba kwakhuluma ngakho, ngenxa yalokho kwenzakalayo ngemva kokubana uNkulunkulu esedalile. Usethinte ngobudlelwano obuphakathi kwakhe loNkulunkulu uBaba. Okuyikho uJesu adinga ubana eze lapha emhlabeni aze kuveza. Amavesi la ambalwa aku chapter 10 uverse 30 lo 38 lo 37 ayichasisa njani lindaba yokuveza ubudlelwano bakhe lobaba. Asike sikhangele uverse 30 oka chapter 10. Verse 30 uthi yena, mina lobaba simunye. Mina lobaba sinjani? Simunye. Simunye. Uverse 38 uthi kodwa uma ngikwenza lanxa lingangikholwa, kholwani ubufakazi bemimangaliso, kholwani ubufakazi bemimangaliso, ukuze lifunde njalo lizwisise ukuthi ubaba ukimi, lami ngikubaba. U37 abesesithana, uma ngingenzi imisebenzi kababa lingangikholwa. Andisindawonye. Wona lamavesi buthathu babo kuyini esikufumana kuwo, kulemcijo bani esithola kuwo maqondana lobudlelwano phakathi kaJesu lobaba. Singakhohlwa ukuthi injongo kaJohane bathandekayo yikwathula uJesu njengobani, njengomsindisi. John 1:29, bheka iwundlu kaJehova. Nxa sesiza lapha ke uveza njani ubudlelwano bakhe? Siyabonga mfundisi. Sithola ukuthi kulobudlelwano obuseduze phakathi kaNkulunkulu Baba lendodana. Ngendlela amavesi la kuveza ngawo, uJesu kayenzi okwakhe, kodwa akukhulumayo akutshelwa ngubaba, akwenzayo akutshelwa ngubaba. So yonke into uJesu ayenzayo kayenzi okwakhe. Okuke kwakhulunywa siqalisa isifundo lesi ukuthi uJesu ukhona lapha ukuthi azoveza uNkulunkulu Baba emhlabeni, ngoba umhlaba Ulokuzwisisa okungayisikho ngoNkulunkulu. UNkulunkulu, So sithola lapha uJesu eveza uNkulunkulu Baba ukuthi unjani. Yes. Siyabonga, siyabonga. Nxa bengilalele inkulumo zonke ezilapha, ngibuye lo mbuzo othi thina siyazibiza ngokuthi singamaKristu. Senza imisebenzi kabani nxa sizibiza ukuthi singamaKristu? UKristu uthi mina ngenza umsebenzi kababa ongithumileyo. Thina sizibiza ukuthi singamaKristu, senza imisebenzi kabani? Uma uKristu ekithi ngekabani? Le ngaba impendulo umuntu angazibuza yona, uyaziphendulela yedwa. Wenza umsebenzi kabani? Kungaba kuhle simfuze uKristu, senze umsebenzi yakhe uKristu yibona esithumile. Umsebenzi bani kababa esithola futhi kulamavesi laphana? Bengikhangele ukuthi uJesu usincedisa njani ubana sibone ubudlelwano bakhe loyise, kanti kubaba umsebenzi bani esitholayo kulamavesi? John 3 verse 16, wenza njani uJesu kuJohn 3 verse 16 lo 17? uNkulunkulu walithanda ilizwe waze wanikela indodana yakhe iyo yodwa, ukuze kuthi loba ngubani okholwayo kuyo angabhubhi, kodwa abe lokuphila okungapheliyo. Ngokuba uNkulunkulu kathumanga indodana yakhe emhlabeni ukuba iwulahle umhlaba, kodwa ukuba umhlaba usindiswe ngayo. Okay. U5 verse 22 lo 30 uthini? U22, okunye njalo, uyise kahluleli muntu, kodwa usebeke konke ukwahlulela ezandleni zendodana. 32. 30. 30, mina ngokwami ngeke ngenze lutho, mina ngokwami ngeke ngenze lutho, ngahlulela njengokutshelwa kwami, futhi ukwahlulela kwami kuqondile, ngokuba kangidingi kuzithabisa, kodwa ukuthabisa lowo ongithumileyo. Sizahle sixoxe kawani, sisohlanise wonke. Ungakhangela uJohn 6 verse 45, uyasiveza ukuthi uMose wapha abantu enhlane ini isinkwa, kodwa ubaba futhi ubanike isinkwa esinjani? Esiqotho, esivela ngaphi? Ezulwini, anti kunjalo? Kanti-ke uJohane ngo-15 verse 16 uthi kodwa alingikhethanga lina, kodwa yimi enginjani engilikhethile. Konke lokhu kulokuhlangana lobani? Lobaba. Kuyini esikufumanayo maqondana lokubana ubaba usenzelani through Jesu Kristu? Okukhulu engikutholayo yikubana ubaba lendodana bamunye, kulobudlelwano thize. Akula indodana ezenzela khona ngaphandle kwababa. Ngaphandle kwababa. Lo baba nxa esenza kwenzayo, ukwenza through indodana, ukwenza esebenzisa indodana. So ngibona ukungaxabani, ukungahlukani, kulokusebenzelana kuhle esingayithi partnership ekusindisweni komuntu, kuze kukhulunywe indaba yokwahlulela. Engqondweni vele sasithi ubaba nguye umahluleli, kodwa lapha siyakuvezela ukuthi hayi, ukwahlulela sengunikeze indodana. Yeah, akula kuxabana, konke futhi kusebenzele kuhleni. Uzatsho ukuthi lanxa ngisahlulela, ngahlulela kuhle ngoba ngiyenza intando yalowo ngithumileyo. Omunye utholeni khonapho? Ngigcizelela khonapho, mfundisi. Like labuza umbuzo ngesifundo esisithola lapho ukuthi uJesu kayenzi okwakhe, kodwa kukababa. Okutsho ukuthi usitshiyela isibonelo lathi lapho uJesu, ukuthi lathi njengamaKristu akumelanga senze okwethu, kodwa kukaJesu. Ngibona kuyinselela enkulu esiyitshiyelwayo la. Esitshiyelwa, yes. Ukuthi even uxoxa lo muntu, ungaphenduli impendulo yakho, kodwa yalo okuthumileyo. Osithumileyo nguJesu. Even lasemsebenzini kumbe kunga kukho konke esikwenzayo, thina silomlando wokuveza uJesu. Sinjengo o-ambassador abamele amanye amazwe, thina simele uJesu. So kufanele ukuthi siveze imisebenzi yakhe ebantwini. Amazwi awatshola ngesilungu ngibona kulayo ibala elithi i-loyalty, ukulalela lokulandela intando kababa. Kunjalo. Osokusuka umbuzo ukuthi kanti thina ngubani esimlandelayo, ikakhulu maqondana nomsebenzi oqondana noNkulunkulu? Ufuna ukuthi Hayi, bengifuna ukungezelela khona phana okukhulunywa ngumfowethu uGatsheni ukuthi Okuzasiza ukuthi khona nangempela senze lokho esikuthunyiweyo yikuthi khona kudingakala ukuthi sibe lobudlelwano obuseduze oseduze lalo esithi thina usithumile ngoba uJesu ngananzela inkulumo zakhe zonke lamavesi esiwafundile lapho uthi ubaba ukimi lami ngikubaba. So yikho kwenza ukuthi khona khona lokho akwenzayo akwenze ngoba ubaba ekuye. So most cases ungakhangela ukuthi umuntu even umuntu nxa engenza kumbe izinto ezimbi kwesinye isikhathi kuvele soba ukuthi umuntu lo kayedwa, ulomoya omubi, uledimoni eliyabe limhlezi. So yena ngokwakhe kasazenzeli, kodwa usesenziswa yilokho okumhleziyo. Ngakhangela uLigiyoni, lokho ayekwenze semangcwabeni wayengenzi ngoba efuna, wayesenza ngoba idimoni lalimhlezi. Sesingaphosa sithi uSathane okuwe lawo kuSathane. Exactly. So uyabe ususenza khona lokho kwalokho okuhleziyo. So thina singavumeli ukuthi umoya kaMlimi ube yiwo ohlala kithi. Automatically khona lokho umoya akufunayo yikho esizakwenza ebantwini. Kodwa singakukhuluma sithi sithunyiwe, but kulomkhandlo omkhulu phakathi kwethu lalo osithumileyo, kuzaba nzima ukuthi imisebenzi leyi siyenze. Njalo futhi ivesi esicine ngayo laphana ithe khona kuza kuvuma ukuthi noma yini eliyicela kubaba ngebizo lami alenzele. So kusithi ukuthi thina singaba lobudlelwano lalo uJesu, ubaba uyasenzela. But nxa singela budlelwano loJesu, ukuthi ubaba asenzele uzasenzela njani thina singela budlelwano loJesu? So indaba enkulu ukuthi ulobudlelwano bani loJesu kakhulu, njengoba uJesu walobudlelwano bani lobaba. Yikho kanye. Bathandekayo, ngibona kuqakathekile kakhulu ukubana sinanzele ubudlelwano esilabo loKristu kakhulu. Awu, kuyenzakala izimanga uma sobudlelwano kunjani obuqinileyo kakhulu. Sikwazi ubana uKristu uphila phakathi kwethu, lathi siphile phakathi kwabani kwakhe, siyayenza intando yakhe. Akungikhangelele uGenesis 1 verse 26 kusiya ku-27. Verse 26. Yena lo meswele ubudlelwano naye indodana kaNkulunkulu. Sike sibone ukuthi kuyini esikutholayo ngayo indodana kaNkulunkulu. Genesis 1 verse 26 to 27. uNkulunkulu wasesithi, asenze umuntu ngesimo sethu, ngomfuziselo wethu, njalo kabuse phezu kwezinhlanzi zolwandle lezinyoni zemoyeni, phezu kwezifuyo, phezu kwayo wonke umhlaba, laphezu kwazo zonke izinanakazana eziguguzela emhlabathini. Ngakho uNkulunkulu wamdala umuntu ngesimo sakhe, wamdala ngesimo sikaNkulunkulu, wadala owesilisa lowesifazane. Sisiyabonga ukhumalo kwakuthinta kancane ukuthi umuntu wadalwa ngayiphi indlela, ngubani wamdalayo. Ngicela sike siyinabise lindaba, sibone ukuthi sibisibili ngubani wamdalayo, kanti umdali lo wayelenjongo bani ekudaleni kwakhe. Nxa wayelenjongo thize, kuyini okwenzakala khathesi, kubonakala ngaphi? Asixoxeni. Engikutholayo ikakhulu nxa sikhangela lamavesi esiwabalileyo, sithola uNkulunkulu ngokuphelela kuyibo kudala umuntu. Okwayithinta umfundisi Khumalo indaba yokuthi ngeke wakhuluma usithi asenze, ukhuluma wedwa. Uthi kasenze umuntu ngomfanekiso wethu, ngesimo sethu. Umuntu wathatha isimo sobuNkulunkulu, so to speak. So uNkulunkulu ngokuphelela kwakhe nguye owadala umuntu. Engqondweni zethu kaningi kwakube kwangani nguNkulunkulu ubaba. Uyazi ingqondo yomuntu ngokufitshane bayo umfundisi, sithe sithinta indaba kababa, ingqondo yomuntu isuka ibe ngani uNkulunkulu indodana nguye osithandayo, ubaba kasithandi, ulolaka uzondile, lo nguye osincengelayo. Kukanti umpikitshe esiwulethelwayo ngokuthi uNkulunkulu ngokuphela kwakho uluthando. So ukuphendula umbuzo wakho la, uNkulunkulu ubaba, indodana lomoya ongcwele yibo abadalayo umuntu, yibo abadalayo. Khonapho Gatsheni, sibona njengobani ekudalweni komuntu? Kanti nxa sifuna uGenesis 3 verse 7 kusiya ku-9 sibona sokungeneni ongasahambelani lenjongo kaNkulunkulu. uNkulunkulu nxa edala umuntu mm. ufisa ukuthi abe lobudlelwano obuseduze mm. lomuntu kube lokuthula lothando kodwa njengoba siyananzelela kuGenesis chapter 3 mm. sokulokungena kwesono laphana kwaba lomkhandlo omkhulu kwaba lomkhandlo omkhulu umuntu lo obekade exoxa loNkulunkulu isikhathi sonke lesi nxa uNkulunkulu efika seyibalekela uNkulunkulu yeah. Hmm. nxa ebalekela uNkulunkulu sithola uNkulunkulu kusiba nguye oba lemizamo yakuqala ukulandelela mm. umuntu mm. kasiyo muntu ozodinga uNkulunkulu mm. kodwa uNkulunkulu nguye olandelela umuntu ombalekelayo ngemva sokuba sokulomkhandlu Uyazi ukuthi ngibona umnikazi wempilo Maforo. Yes. Onguye ophethe impilo zethu. Njenguye sekulanda. Wena usuthwele ukufa ngikhona ubaleka. Yeah. Baleka. Uyakubona? Kakhulu. Yes. Kodwa sifundani ngesenzo sikaNkulunkulu? Sifundani ngothando kaNkulunkulu? Yes. Mina sengikonele. Kodwa ngongilandayo uSimayila. Okunye esikufundayo. Ya, uNkulunkulu luthando kakhulu. Yes. You know, olungechasiswe muntu njengoba uyatsho ukuthi songoni kaningi thina Khumalo ngingakonela uyabukhanyelela ukuthi ngizabuya ngizocelani intethelelo kodwa sibona ngesikhiwa bathi othatha initiative oqalisayo odinga umuntu nguNkulunkulu njengoba uyakubeka ukuthi nangu othwele ukufa ayilandwe ngalo lempilo ukuthi kube lokubuyisana uPaul kuRoma that should be 5:8 uyatsho ukuthi no uNkulunkulu wasilandelela kwakuwe sisayizoni wasilandelela sinjalo yeah. kazange amele ukuthi sesilungile hayi wonile unjalo sinuka wasilandelela so ngibona uthando olumangalisayo okwenza uJohane adinge ukuveza uJesu Kristu njengoNkulunkulu okwenza ukuthi nxa abantu bemkhangela bengamkhangeli njengomuntu okazana kunjalo angifuni ufuna nje sike sikhangele ipicture ukuthi usezulwini uloyisi lakho konke ngenxa ukuthi umuntu usewonile uJohn 1 verse 14 usivezela ukuthi lolo thando olukhulunywa ngumaforo lubonakaliswa njani Yes. Ekubuyiseni umuntu. Awusifundele verse 14 kaJohn 1 verse 14 usiya ku-18. Ulizwi waba yinyama wahlala phakathi kwethu. Siyibonile inkazimulo yakhe. Inkazimulo yakhe yedwa owavela kuyise ogcwele umusa leqiniso. uJohane ufakaza ngaye, uyamemeza esithi lo nguye engathi ngaye lo ozayo ngemva kwami usengedlule ngokuba wayevele engaphambi kwami. Ngenxa yokugcwala komusa wakhe sonke sizamukele izibusiso ngezibusiso. Ngoba umthetho walethwa nguMose, umusa leqiniso kweza ngoJesu Kristu. Kakho sewake wambona osewake wambona uNkulunkulu, kodwa uNkulunkulu onguye yedwa oseceleni kukayise usememeze waziwa. Usemenze waziwa, sorry. Right. Siyabonga sizaqeda. Khonapho nje nxa siwakha lamavesi sisikhanyiselwani ngalo omunye oyingxenye yobuNkulunkulu. Wathatha simo bani eyingxenye yobuNkulunkulu ubana asinike leyo ntokozo esidingayo na? Siyabonga mfundisi. Actually ukuqalela kuGenesis 3 khona pha. Siyabonga. Lapho kukhulunywe ngokuthi nxa umuntu wayesonile ubudlelwano baqhamuka. Baqhamuka, yes. And kubonakala ngani? Kubonakala ngefear, ngokwesaba. Yes. Ngoba umlimi uyafika uthi ungaphi wena? Uyaphendula uthi ngizwe uhamba ensimini ngabaleka. Actually ngesaba ngabaleka ngoba ngihambasa. So kwakungasavumi vele ukuthi kona uNkulunkulu aqhubeke ebiza ekhatshana. Hayi ngoba iglory yakhe lesono akuhlangani. So kwasokuvuma ke ukuthi uNkulunkulu abe kwesinye isimo. Ukwenzela ukuthi khona azokhuluma ilanguage abe kwesinye isimo. Yikho ngoba okwakuzavuma ukuthi aveyile kumbe avale iglory leya. Yikho okukhulunywa nguJohane lapho ukuthi khona ke ulizwi lo wayelenkazimulo ekuqaleni ebedala waba yinyama njengalo umuntu osewonile. Yes, ukwenzela ukuthi laye abalelwe njengalaba abantu abonileyo. Kodwa yena engalasona. So ukwenzela ukuthi khona asondelele eduze kangaka abantu. Bamsondelele, bambone, bayizwe inkazimulo kaNkulunkulu sebeseduzane laye. Yikho kuvezwa nguvesi 18 ka chapter 1 uJohane ukuthi weza ke ukuthi amveze uNkulunkulu eseseduze. Kufana lokuthi nxa kungenzakala omunye wakho wakhuluma isitori ukuthi khona ubunyonywe lapha sobusiye kufeni, ukuze wena wenelise ukuthi ubudirect kumele uphenduke ube yibunyonyo. Ubususiyathatha indlela ezalandela ukuthi kungayi ngaphi egodini. So yikho kwenza ukuthi uJesu abe yilokho esikho khona, kodwa engelasono. Kube lula ke ukuthi nxa eselaphana sesibona amanyathelo aya kuNkulunkulu ngobani? NgoJesu. Yes. Ngenye indlela bathandekayo kayisibo lahliwe. Njengalokho omunye ongakhulwa watsho ukuthi nasibona uyasiza umuntu angaluthola ngaphansi kwelanga, izinto zimbi lezi ngumcabango ongayisiwo. Sekuveze kwabasobala ubana iBhayibhili iyasilethela impendulo ephikisana lemicabango enje. uJesu wathatha isimo somuntu. Akuyiphinde futhi ivesi ka-18 ngikholisile kakhulu ivesi. Ngifuna ukunanzelela ubana sinanzelele ukubana indodana lobaba futhi baqinisana kangakanani. John 1 verse 18. Verse, kakho osewake wambona uNkulunkulu, kodwa uNkulunkulu onguye yedwa oseceleni kukayise usemenze waziwa. Right, kuyale indaba yokwazi. Kuyini esikufunda ngale verse? Kuyini esikuthola kule verse okuchaza injongo kaKristu ngobaba emhlabeni? Sinanzelela ukuthi amavesi lawa lokhu esibisela emcijeni owodwa ukuthi uJesu injongo yakhe yokuza emhlabeni la yikuzoveza ukuthi ubaba ungubani, unjani. Ukhulumile lapha uElder Maforo ukuthi kwesinye isikhathi nxa ukhulunywa ngoNkulunkulu sibona uNkulunkulu ololaka. uNkulunkulu vele ufuna ukusibulala. uJesu uyasincengela. Kodwa uJesu lapha uyasivezela ukuthi hayi, uNkulunkulu uyasithanda. Uthando lukaJesu lolu yilo uthando lukaNkulunkulu Baba kithi. Yilo futhi uthando lukaMoya oyiNgcwele ngathi. Yikho engikutholayo la. Uma siya phambili ngokwazi uNkulunkulu, uJohn 5 verse 36 38 sithola umcijo bani ngempilo kaJesu Kristu? Yilabo ubufakazi obulesisindo esikhulu kulobukaJohane. Ngokuba umsebenzi ubaba anginike wona ukuba ngiwuqedise wona yiwo wona engiwenzayo. Uyafakaza ukuthi ubaba ungithumile. Njalo ubaba ongithumileyo usefakazile yena ngokwakhe ngami. Kalikaze lilizwe ilizwi lakhe kumbe labona isimo sakhe. Njalo ilizwi lakhe kalihlali kini ngoba kalimkholwa lo amthumileyo. Kuyini esikutholayo kwala mavesi asanda kuwabala, even lo John 6 verse 40 kusiya ku-44, kuyini esikutholayo ngawona la mavesi maqondana futhi lobudlelwano esikade sidindana labo obukaJesu lobaba lendodana? Kakhulu into esiyitholayo ukuthi kuJesu yikho okulempilo. Impilo engabolekwa kuJesu yikho okulobudla. Uyazi uthi ubaba vele alikaze limbone. Ombonileyo yimi indodana ebengilaye, njengokuloba kwaMayikha ngu-5:2 ukuthi lo uJesu lo usukela ekudeni le eternity past. Ukuthi nguye obe lobaba usebuye la, injongo yakhe kuyini? Yikuthi azoveza ubaba. So sithi thina uJesu elapha i-express image kababa. So ubaba lendodana abahlukananga. Injongo yakhe yikuzomveza yena umaziyo obelayo. Yebo waveza phela umuntu ongamaziyo. Nxa introduce umuntu, umintroduce emuntwini onjani bakithi engiyaziyo ukuthi lo ngiyamazi ngubani banayani lo. So uJesu nguye kuphela ongasivezela ukuthi ubaba ungubani. Ngigcizelela lapho, Yes. mfundisi, ngikhangela uvesi 36. Uthi imisebenzi engiyenzayo Imisebenzi engiyenza, all right. iyaveza ukuthi ubaba ungithumile. All right. Bese kusiza i-challenge kithi la ukuthi imisebenzi esiyenzayo le iyaveza yini ukuthi uJesu usithumile. Ngoba uJesu imisebenzi ayiyenza layo wayengathandabuzi ukuthi hayi, imisebenzi le engiyenzayo ngenxa yobudlelwano obuseduze kade bukhulunywa ngumfundisi uKhumalo. Into eqakathekileyo yibudlelwano obuseduze phakathi kwethu loNkulunkulu. Nxa sesilobudlelwano obuseduze sizamveza uNkulunkulu. Even labantu abangakhonziyo nxa besibona senza konke esikwenzayo, kumbe kusemsebenzini kumbe kunga, bazabakwazi ukuthi laba ngabalandeli bakaKristu ngenxa yemisebenzi. Ngenxa yemisebenzi. Yeah. Okay. Kusho ukuthi ukungenzi imisebenzi kaNkulunkulu yikho okwenza uze kuthiwa kulomuntu othi yena, uzibanyana engangena ezulwini lamnyaka engena ngevikoroni. Bayayibona imisebenzi enganjani engemanga kahle. Kakhulu. Sengani uJehova ngasiphathisa abathandekayo. Imisebenzi yethu ihambelane lalokho esizibiza ukuthi sinjani, Siyikho. siyikho khona. Yes. Yes, ufuna ukukhuluma. Oh, yeah, okunye khona lapho uvesi ngu 40 ka chapter 6 laphana. Ukhulume ngokuthi ke kuyintando kaBaba. Ukuthi obona indodana akholwe kiyo. Abe lokuphila okunjani? Okumphakathi. Okungapheliyo. Yes. Abe sesithi ngizamvusa ngosuku lokugcina. Nansi indaba. Yes, so ngiyazibuza ukuthi kuzaba njani kulabo ke abangayikholwayo indodana? Ngoba baningi abantu abangakholwayo ngaphi endodaneni. Kodwa abathi bona baya kubaba. Abalezinye indlela ezokukholwa ubaba, kodwa indodana benganjani? Bengakholwa. Bengakholwa. But iBhayibheli lithi kuyintando kaBaba. Ukuthi wonke umuntu obona indodana akholwe abe lokuphila okunjani? Okungapheliyo. Yes. And indodana leyi izamvusa lowo muntu ngosuku lwani? Ngosuku lokugcina. So ngamanye amazwi ubaba uyafakaza ngoJesu ukuthi nguye lo muntu okumele ukuthi khona lingakholwa kuye lizaba lokuphila okungapheliyo. So ngamanye amazwi kakula mpilo outside uJesu. As long uJesu engekho ku whatever engabe ngikwenza, noma ngikholwa ngayiphi indlela, ngizisike ngikhale ngithini, ngibiza igama likaBaba, as long uJesu engekho phakathi kakula mpilo. Ngoba impilo yonke ubaba uyinike indodana. Yeah. Uzongikhumbuza u1 John 5 verse 11 to 12. Lapho ethi khona yilobu bufakazi bana sonke siphi impilo enjani? Engapheliyo, lale mpilo isendodaneni yakhe. Yes. Ole ndodana Olokuphila. olokuphila. Kepha ongelayo akanjani? Akalakho ukuphila. Akalakho ukuphila. Ngithande amagama awatshiloyo aku John 6 verse 40 lo 44. Ukuthi bona labo bakholwe kuye baza kuvuswa. Baza kuvuswa ngosuku Ngingasengizibuza nxa ukhuluma, bengizibuza ukuthi hey, nxa ngingasakholwa ngendodaneni ngiye kufa, basala beduduza njani abantu abami? Ngingakholwanga. Ngingakholwa. Kududuzeka ngcono nxa ngisifa Ngikholiwe. Ngikholiwe. Kakhulu. Labaseleyo uyabaqinisa. Sengani uNkulunkulu angasiphathisa abathandekayo sife singabakholwayo kuNkulunkulu. Umoya oyingcwele ke sesithinte ngobaba, sathinta ngendodana. Kuyini esikufundayo ngomoya oyingcwele? Akumbalele uJohn 1 verse 10 kusiya ku 13. Verse 10. Uthi yena lapha, wayesemhlabeni, kodwa lanxa umhlaba wenziwa ngaye, umhlaba kawumazanga. Weza kulokho okwakungokwakhe, kodwa okwakhe kakumemukelanga. Kanti kulabo bonke abamemukelayo, kulabo abakholwa ebizweni lakhe, wabapha ilungelo Nansi indaba. lokuba ngabantwana bakaNkulunkulu. 13. Right. Yes, verse 13. Abantwana abangazalwanga ngendlela yemvelo kumbe ngokuzikhethela komuntu loba ngokuthanda kwendoda, kodwa abazelwe ngokukaNkulunkulu. Exactly. Ya, wona lo mbhalo usifundisani ngokuqakatheka kukaMoya oyiNgcwele? Kukhona engikutholayo lapha, mfundisi. Nxa sinanzelela uverse 13 uyaveza umsebenzi kaMoya oyiNgcwele. Ngale kuGenesis chapter 1 sithola iBhayibheli iveza uNkulunkulu Baba, iNdodana loMoya oyiNgcwele besemsebenzini. Kakhona uMoya kaNkulunkulu wayehamba hamba Wayehamba-hamba. phezu kwamanzi. Bese kuthiwa khona wasesithi nguNkulunkulu iNdodana lwana. Nxa sokusiza ekusindisweni komuntu, sithola futhi umuntu edalwa kakutsha. uNkulunkulu Baba, iNdodana loMoya oyiNgcwele besebenza bonke. So ukuze umuntu azalwe ngokutsha, uMoya oyiNgcwele kumele ahambe hambe enhliziyweni yakhe. All right. Ye, yikho lokhwana okwakutshelwa uNicodemus, ngaphandle kokuthi umuntu azalwe ngokutsha, azalwe ngamanzi langomoya, ngeke awubone umbuso kabani? NkaNkulunkulu. Umbuso kaNkulunkulu. So lapha sokulethwa umsebenzi kaMoya oyiNgcwele oqakathekileyo. Umuntu ngeke aphenduke, ngeke amkhethe uJesu nxa uMoya oyiNgcwele engamncedisanga Engamncedisanga. ukuthi abe lokuzisola ngempilo yakhe. So umsebenzi kaMoya oyiNgcwele lapha yikuthi umuntu kananzelele ukuthi uyisoni, angaziqathanisi lo muntu lo mfundisi umlilo, kodwa aziqathanise lo Jesu. Angaziqathanisa lo Jesu, wonke umuntu uyazibona eyisoni. Amen. Khona okengikuthola umfithizela lapha ukuthi uMoya oyiNgcwele siyawubona uyabekwa, uvezwe ukuthi uqakathekile empilweni yomKristu. Akula kuphenduka kungela Moya oyiNgcwele. So uNkulunkulu uMoya oyiNgcwele uqakathekile ekusindisweni kwabantu. So sibona ukusebenzelana futhi kobuthathu bukaNkulunkulu, Baba, iNdodana loMoya oyiNgcwele. Omunye umsebenzi kaMoya oyiNgcwele esiwufumana kuJohn 14 verse 26 lakuJohn 15 verse 26, yiwuphi esiwuthola lapho okuveza ukuthi hayi, uMoya oyiNgcwele uqakathekile kakhulu okumangalisayo? Yeah. Uvesi 26 uthi, kodwa umeluleki uMoya oyiNgcwele uBaba uzamthumela ebizweni lami, uzalifundisa zonke izinto, njalo uzalikhumbuza konke engikukhulumileyo. Uyafundisa, uyalikhumbuza, uyakhumbuza. Right, okunye ku-26 chapter 15. 15 verse 26. Kodwa sorry, angaze afike umeluleki engizamthumela kini evela kuBaba, uMoya weqiniso ophuma kuBaba, uzafakaza ngami. Yes. Siyabonga, siyabonga. Konke khona kuyaveza ukuqakatheka kaMoya oyiNgcwele. Angithi kulabantu abacabanga ukuthi uMoya oyiNgcwele indonsela nje kuphela. Ngamafitshane singawuchaza kanjani uMoya oyiNgcwele? Abacabanga ukuthi hhayi, ngunutha, indonsela nje kuphela, hhayi. Singawuchaza kanjani ukuthi uMoya oyiNgcwele sibe isiqu sobuNkulunkulu? Angithi mina uMoya oyiNgcwele unguNkulunkulu, awusonto, awusomandla asetshenziswayo, nguNkulunkulu, isiqu sikaNkulunkulu. Njalo umfundisi Mlilo, awusebenzisi Moya oyiNgcwele. All right. UMoya oyiNgcwele yiwo okusebenzisayo. All right. Ngoba unguNkulunkulu, wena usebenzisi uNkulunkulu. Lokho esikubona kuma TV kuvuthelwa kuthiwa take it, kwathi hayi, ayisikho. All right. Ngomunye umoya sebewusebenzisa, hatshi uMoya oyiNgcwele. All right. UMoya oyiNgcwele ungafika kuthiwa uyafundisa, uyakhuza, uyalaya, uyathinta, uyaconvicta. Akula muntu olamandla, mfundisi ukhuluma kuthiwa silomtshumayelo olamandla ophendula abantu. Hayi, nguMoya oyiNgcwele othinta umuntu, Othinta inhliziyo. uphendule, umsebenzi All right. kaMoya oyiNgcwele. Okay. Yes. Siyabonga. Mthathekiswa nguvesi Yes. 13, maybe angasibalela uJohn 16. Yeah. Yeah, mbona ngani Uthi yena lapho? Ungaqalisa ku-7, but maybe for usihlenga isikhathi uvesi 13 laphana. Verse 13. Chapter 16, yeah. Yes. Kodwa yena uMoya weqiniso nxa esefikile, uzalikhokhelela kulo lonke iqiniso. Kazi kuzikhulumela yena, uzakhuluma lokho akuzwayo kuphela. Akuzwayo kuphela, njalo uzalitshela lokho okusezakuza. Verse 14. Uzaletha inkazimulo kini ngokuthatha kulokho okungokwami akwenze kwazakale kini. Yes. So Yeah. amavesi lana athathekisa kakhulu. Abalisa izinto ezimbalwa lapha. Number 1. uJesu uthi khona zwanini lapha. Nxa ngihambayo umoya weqiniso. Yes. Khona lokho kuyasivezela ukuthi khona uJesu ngesikhathi ekhuluma umoya wamanga wawusukhona. Yeah, so yikho umoya weqiniso. Yes, so kufanele sihlole imimoya. Right. Kumbe omoya bonke, utsho njalo ngalo 1 John chapter 4. Hlolani omoya bonke. Omoya baphumele phandle abangasibo beqiniso. So number 1, so umoya kaNkuluNkulu ngumoya weqiniso. Number 2, umoya lo oyingcwele nxa esefikile ngithathekiswe uJesu uthi kasoze azikhulumele okwakhe. Uzathatha okungokwami abe selibikela khona. Number 3, Lo Jesu kakhuluma okwakhe. Kanti lo Jesu futhi kakhulumi onjani okwakhe, ukhuluma lokho akuzwa ngobani? Ngobaba. Ngobaba. Yes. So kungamangalisa ukuthi khona nxa sekuyilesi sikhathi bese sisithi thina ngithi mina umoya uthi kimi sengikhuluma okuphambene lalokhu uJesu akukhulumayo. Uyabona indaba yakhona? So umoya ungawubona usubuya ususitsho njalo. Usukhuluma lokhu uJesu angakukhulumanga. Ohlube kwazi ukuthi kasomoya weqiniso. Ngoba umoya kaNkuluNkulu uzakhuluma lokhu kwakhulunywa nguJesu, kanti njalo kasozazidumise, uzadumisa uJesu. So khona lokho kuyasincedisa ukuthi simzwisise umoya oyingcwele ukuthi ngempela nguNkulunkulu, ngowesithathu kubuNkulunkulu laphana, ukwenzela ukuthi nxa siqhubeka simkholwa, sazi ukuthi khona kaphikisani leBhayibhili, kaphikisani lalokhu uJesu akukhulumileyo, kodwa usithungamela emaqinisweni njani wonke. Ngithanda ukufitizela khonapho mfundisi ukuthi njengoba besilokhu sithinta ukuthi uJesu uzoveza ubaba, umoya oyingcwele uzoveza uJesu. Ukuze uJesu abonakale ezimpilweni zethu ngumoya oyingcwele. Umoya oyingcwele nguye oveza uJesu ezimpilweni zethu. Okutsho ukuthi akufanelanga ukuthi siphikisane lo moya oyingcwele. Exactly. Nxa esibonisa amaphutha kumele silungisise amaphutha, singaqhubekisi sona iqiniso lisilazi. uJesu kasoze abonakale ezimpilweni zethu. Singavuma ukusebenza ndawonye lo moya oyingcwele, isimilo sikaJesu siyabazwa kithi, umhlaba ubusubona uJesu empilweni zethu. Siyabonga. Ake ngikhangele ekuphetheni kwempilo kaJesu Kristu. Nxa wayeseqala ukuvalelisa umthandazo wakhe abalawo ekhulekela uluntu wawunjani? uJohn 17 verse 5 akusibalele. Manje baba akungikhazimulise phambi kwakho ngaleyo nkazimulo engangilayo lawe umhlaba ungakabi khona. Khumalo. Nansi indaba. Yeah. Uthini uJesu Kristu lapha nxa eseqala ubana asikhulekele esevalelisa umthandazo wakhe wawumi njani? Siqale kuJohn 17 verse 5 esibaliwe. Yes, umthandazo lo abanye abalobayo bathi ngumthandazo wompristi omkhulu. All right. Nxa uJesu ekhuleka uyaveza ukuthi ke ikakhulu nxa sikhangela uverse 5 uveza ukuthi khona useqedile umsebenzi ubaba ayemthume wona ukubana azowenza. So uthi yena ke akungidumise baba ngenkazimulo engangilayo nawe umhlaba ungakadatshulwa. So uNkulunkulu uJesu lapho ukhuluma nge-pre-existence yakhe engakabonakali, ezelwe esitebeleni, ekhula esebenza phakathi kwabantu, yena wayevele khona ekuqaleni. So usekuconfirma laphana ukuthi ngingakezi la ngangivele ngilenkazimulo ngilobaba umhlaba ungakadatshulwa. So uveza ukuthi ke yena ngokwakhe nguNkulunkulu kakhulu. Asike silalele futhi uverse 17 singakeza ukuthi abanye bathini. Sibone sibone ukuthola uverse 17 ngemva kwale nkulumo. Bangcwelise njalo, sorry, bangcwelise ngalo iqiniso. Ilizwi lakho liliqiniso. Yeah. Right, kuyini esikufumana ke khonapha kule ivesi? Bangcwelise ngelizwi lakho elinjani eliyiqiniso. Kuyini esikutholayo kulo mbhalo? Yazi kuphanye kwambisela laphana uJesu asho khona ukuthi mina ngiyindlela Right. Iqiniso lempilo. Abe sesithi yena bangcwelise ngeqiniso. Uthi lizakuba lazi iqiniso, iqiniso lizakulikhulula. Bangcwelise ngani bakithi? Ngeqiniso. Indaba yeqiniso. Uyazi siphila esikhathini lapho amanga ecelebrate. Otshumayela amanga, okhuluma amanga nguye umuntu oright. UJesu lapha uyasikhulekela ukuthi nxa kulolutho olungasisiza ukuthi sihlale eqinisweni, sihlambululwe kumbe silungisiswe, sigeziswe ngeqiniso, ngelizwi. Uphakamisa futhi yini bakithi? Ilizwi likaNkulunkulu. Nxa kulolutho soluzondwa ngabantu lilizwi, abantu ababali ilizwi. Ungabala ibhuku leli liyakuyiguqula. Omunye ulobayo uthi all other books will inform you but the Bible will transform you. Ilizwi kuphela yilo eliguqula impilo yomuntu. Yilo elizasihlambulula. Asiphakamiseni ilizwi sisibanise. Siyabonga. Yebo. Okay, ngigcizelela lapha. Umoya weqiniso nguye osithungamela eqinisweni. Sinanzelela ukuthi iqiniso liyasinika ukuthula. Iqiniso liyasinika ukuthula, liyasinika ukuthula, liyasinika uthando. Into engasuye iqiniso ilovalo lokwesaba phakathi. Yikho siyananzelela ukuthi kulona lolu hambo, kuyona le impi esiphakathi kwayo, siyamdinga umoya oyingcwele ukuthi ahole impilo zethu. Ngoba kwesinye isikhathi sihlangana lezehlakalo ezinzima, ukuthi nxa umoya oyingcwele engekho kuwe sibili uyatshawa luvalo, nhlanhla uyedinga usizo ngalo. Kodwa umoya weqiniso even uphakathi kokuhlupheka uyakunika ukuthula. Abanye abantu bekhathazeka benhlanhlatha besiyala, uyakulokuthula into ezingamanga kuhle. NjengoPete elele esentolongweni, ulala njani umuntu esentolongweni? Akulaleki, but ngenxa yeqiniso elale kuye waba lokuthula. Labo Daniel emgodini wezingonyama waba lokuthula ngenxa yeqiniso elikuye. Bengikhangele nje isifundo sonke lesi ngananzela into ezimqoka kakhulu. Ubudlelwano uJesu alabo loyise, ubudlelwano uJesu alabo lomoya oyingcwele, ubudlelwano obudingayo ubana bube khona phakathi kwakhe loluntu, ubudlelwano obudinga ubana bube khona phakathi koluntu loluntu. Amavesi esicina ngawo lapha esiwafundileyo atshengisa uJesu ephakamisa uyise. Ngaba lombuzo uthi kambe singaphila impilo bani ekhanyisa uthando lwenkosi na? Singaphila impilo bani ekhanyisa uthando lwabani lwenkosi na? Amavesi la uJohn 17 verse 20 lo 21 lo 24 kumthandazo wenkosi asikhanyiselani. Verse 20, umthandazo wami kawusiwo wabo bodwa, ngikhulekela njalo labo abazakholwa kimi ngenxa yobufakazi babo. Verse 21, ukuthi bonke babe munye. Baba, njengoba wena ukimi lami ngikuwe, sengathi labo bangaba kithi, ukuze umhlaba ukholwe ukuthi ungithumile. 24. Baba, ngifuna ukuthi labo ongiphe bona babe lami lapho engikhona, njalo bayibone inkazimulo yami, inkazimulo onginike yona, ngoba wangithanda umhlaba ungakadalwa. Siyabonga. Kuyini esikuthola kula amavesi emthandazweni kaKristu? Kuyini esikufumana ukuthi wayekutshisekela engakabuyeli ezulwini? Sithola lapha isifundo esikhulu esilethwa nguJesu. Ubuthathu bukaNkulunkulu abudonselani. Awudonselani. Kulokubambana. So uNkulunkulu yikho akufisayo ebandleni lakhe. Kube okwenza babambane luthando. Ye, akulofisa ukuba mkhulu kulomunye, bayalingana. Even lasebandleni khathesi uNkulunkulu akufisayo yikuthi sibambane. Kuyini okusibambanisayo? Uthando lukaKristu. Think indaba yona le, indaba yokumanyana. Uhlupho esilalo yikuziphakamisa, yikuzicabangela. Uyacela ukuthi laba ukuze umhlaba ube kwazi, uzakwazi ngoba bethandana, bezehlisa komunye komunye. Umoya esingani siyakukhulekela. Okay. Ohle ngizwe Ugatsheni nxa lelizwi lokucina ngalitsho then ngiyecina ngokhuma uzahla sikhulekele njalo. Ukugoqa nje esifunde ngakho ngalesi sikhathi. Siyabonga babukeli labalaleli, sitshiyelwa isifundo ke lapha ekuthini silomlando njengabantwana bakaNkulunkulu okuveza uJesu. Singaziphileli thina kodwa kasiphileleni uJesu. Siyabonga mfundisi. Mina ngigcizelela kakhulu umoya oyingcwele ngoba nguye esamtshiyelwayo ngalesi sikhathi. Balaleli lababukeli, umoya oyingcwele sivezelwe ukubana nxa simamukela ekhuluma kithi, olobayo lapha ugwalo uDesire of Ages, page 671, uyasivezela ukuthi isono singanqobeka njalo isono singabalekelwa ngamandla kamoya oyingcwele, the third person of the Godhead. So kusitsho ukuthi khona la khathesi umoya lo esimphiweyo uzasithungamela kuwo wonke amaqiniso. Kanti lesi sikhathi nxa sifunda iBhayibhili sisiya phambili ngokujula, funda uRevelation ngale ekucineni, nguye futhi ophethe uphawu lukaNkulunkulu, umoya oyingcwele, ukuthi asiphawulele ukubana sibe mulinye loNkulunkulu. Kalokhu yena umoya oyingcwele lendodana lobaba bemunye. Injongo enkulu kaThixo yikuthi sonke sibe yimuli ezakuba ndawonye loThixo through amandla kamoya oyingcwele, nxa sivuma ukuzehlisa ngaphansi kwakhe. Asibeni lomthandazo asivala lesi sifundo. Baba olungileyo osezulwini, siyabonga leli thuba osiphe lona lokufunda ngentando yakho. Siyabonga Nkosi izwi lakho esilifundileyo kugwalo lukaJohane, luveza ubaba, indodana lomoya oyingcwele besebenzelana ndawonye. Amen. Siyabonga futhi lenjongo yakho olayo ngathi ukubana ekucineni kwesikhathi sibe munye ndawonye lawe, sibe khona ebukhosini, sibone ubukhosi lenkazimulo uJesu ayelayo umhlaba ungakadatshulwa. Nkosi elungileyo, sisalindele ukuza kwakhe, sikhulekela ukuthi siphe amandla okulalela umoya oyingcwele lapho esifundisa emaqinisweni wonke, lapho esiqondisa, lapho esikhuza. Sicela ukubana usinike ukulalela. Sikhulekela njalo lokubambana emabandleni, sinike kuba munye, kubambana njalo ezimulini, sinike Nkosi uthando lona lolu oluveziweyo phakathi kweGodhead. Lolo thando siyaludinga lathi. Siphathise ke Nkosi, khulekela abalaleli lababukeli, lesi sifundo sengani singasiphathisa sonke enkambeni yokukholwa. NgoJesu umsindisi siyakhuleka. Amen. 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 That's